uJesu Kristu uyinkosi. Udumo lonke silunika uNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngibuka ukuthi angenze le nkulumo ukuze wonke umuntu ofisa ukwazi ukuthi zivunywa kanjani izono athole impendulo ecacile. Ngibhekane nje nokuchaza ukuvunywa kwezono kuyona. Indlela enhle yile eyenziwa uJoshua beno-Akhani esithola kuJoshua chapter 7 uverse 19 kuya ku-20. Kufundeka kanje. uJoshua wayesethi ku-Akhani, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye, ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. U-Akhani wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso, ngonile kuJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, ngenza ukuthi nokuthi. Kunezinto esiziphawulayo la kulamavesi amabili. Ngesikhathi uvuma isono sakho, unika uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo. Okungukuthi ngesikhathi wona uzibethelela uJesu njengoba izwi lenkosi lisho kumaHebheru, uyazibethelela inkosi uJesu. AmaHebheru 6 lawo uverse 4 kuya ku-6. Uma wona ubethela inkosi uJesu. So-ke uma usuvuma isono sakho unika uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo. Uvuma kuye, awuvumi kumuntu, uvuma kuye. Kodwa utshele umuntu okwenzileyo ungamfihleli. Ngakho susa umuntu engqondweni yakho. Beka uNkulunkulu ngoba lo muntu ubambela uNkulunkulu njengoba ukhuluma naye. Utshela umuntu kodwa uvuma kuNkulunkulu. Ake simphinde uverse 19. Ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye, hayi kuJoshua. Vuma kuye, kodwa utshela uJoshua konke okwenzileyo ungamfihleli. Usethini ku-Akhani verse 20, kuyiqiniso, ngonile kuJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, ngenza ukuthi nokuthi. Ukhuluma iqiniso yonke into, awufihli lutho, kodwa uvuma kuNkulunkulu, kodwa utshela umuntu. Indlela yokuvuma isono njalo-ke. Ngesikhathi kukhona okugodlayo, uyamphoqa uNkulunkulu awumnike inkazimulo. Ngoba uyazi ubonile, uyakubona into oyikhuluma uyagodla. Ngesikhathi ubuka umuntu ukuthi ngizoyikhuluma kanjani lento kusibanibani, ukuthi awufundisekile ngokuvuma izono. Ngoba uvuma kuNkulunkulu kodwa utshela umuntu. Lo muntu umsebenzi wakhe ukuthi akunxusele njengoba uyifunda kuJoshua last chapter 42. Ngicabanga ukuthi mawuqala kuverse 7 uzomuzwa uNkulunkulu ethi, khulumani noJobe, ngizobuvuma ubuso bakhe. So umuntu ovuma izono, umuntu ohlanjululwe uNkulunkulu ogcotshelwe lo msebenzi, uyena ozokusiza. uNkulunkulu avume ubuso bakhe abese wena yakuthethelela. Okay, bengichaza nje indlela yokuvuma izono. Maningi amavesi engawacaphuna. Ngifuna ukuhlala lana-ke ngichaze. Izono uma sizivuma siqala ebunganeni. Kusukela ko-4 years, 5 years, kuya ngokuthi uzikhumbula ungakanani. Untshontshe ushukela. Uthunywa ungafuni. Uduba. Uphika into oyenzile. Bulala isitsha uphike kuze kushaywe ezinye iy'ngane. Udlala umasigcozi. Abanye bathi umacashelana. Abanye bathi ukudlala izindlu. Abanye bathi ukudlala obaba nomama. Usathane etshala inkanuko. Mhlawumbe udlale nodadewenu noma udlale nomfowenu. Noma bafana bamakhelwane noma ntombazana wamakhelwane. Ngikhuluma both sides ngoba i-VN yabo bonke abantu labo. Mhlawumbe walala uwumfana walala nabafowenu noma uyintombazane nagangana nodwa ngamantombazane. Usathane etshala inkanuko. Bhala phansi ngamunye ngamunye. Ngadlala macashelana nosibanibani wakwabani nosibanibani wakwabani. Ngoba isono usivuma njengoba usenzile, usenze yedwa naye lo awusenzanga, awuzubhanqa. Ntshontshe ushukela, uzobala ntshontshe ushukela.
ngangitshontsha ukhondenso or whatever noma yini. Wangena esikoleni eprimary kwenzakalani? Mhlawumbe wawuyisilwi somfana noma isilwi sentombazane, mhlawumbe wawuntshontsha amapeni. Kwadlula lapho waqala wangena ebunsizweni noma ebutshitsheni, teenager. Qale ngabesilisa, i-teenager, lo wesilisa seliqala liyashela. Lithi izwi lenkosi obukowesifazane ngeswa mkhanuke usephingile naye. uMathewu loyo chapter 5 verse 27 no-28. Obuka owesifazane ngeso amkhanuke uphingile naye. Kuyafana-ke ngokunjalo nowesifazane obuka owesilisa ngeso uphingile naye. Lokho sekuthiwa namhlanje crush. Bonke abantu-ke obene-crush nabo uzobalista one by one. Bonke abantu insizwa-ke wabashela uzobabhala phansi one by one. Bese kuba khona-ke abakuqomile insizwa kodwa nangalithola ithuba lokulala babhale nabo. Noma ntombi yami, obukhona obaqomile kodwa nangalala ngezathu ey'thize. Bese kuzoba khona olalile nabo. Olalile nabo uzochaza ukuthi nelale kanjani. Mangithi kanjani angisho iposition, ngisho ukuthi nisebenziseni. Manisebenzisa ikhondom, mayichithe ngaphandle wesilisa, mawuvuke waziklina nge-morning after pill, mawuvuke waziklina nanoma ngani abaziklina ngayo, noma uyajova, noma ake nje ngolimi lwa-medical ama-contraceptives, sebenzisa ama-contraceptives, noma uyapreventa ngelanguage ejwayelekile. Nibulala iy'ngane manenza lezi zinto. Funda uGenesis 38 verse 6 kuya ku-8. Uthi uGenesis 38 qala verse 6 kuya ku-10. Owesilisa owachitha ngaphandle lele nowesifazane uNkulunkulu wambulala. So ukubulala iy'ngane ukwenza leyo nto, ukuhlela umndeni nje kungakafiki i-abortion, okukubulala nakho. So uzobabala one by one, uthi ngalala nosibanibani, ngasebenzisa ikhondom noma yena wayesebenzisa ikhondom, ngalala nosibanibani wachitha ngaphandle, ngalala nosibanibani ngangijovile. Umbala one by one uzuqede. Ziningi-ke izono. Khona nesono sokuya ey'nyangeni. Mhlawumbe waze wagcatshwa, kwambiwa umgodi waphalaza wathi ungifuna uyongithola la. Spiritually usemgodini wena, fanele ukhishwe. Funa ngikukhulekele ukhishwe. So kuzoya ngawe-ke. Uyayibala inyanga one by one. Akuyi ngawo ukubala inyanga, ngiyaxoxa. Uzoyibala umthandazo oye kuye, wakufakani, wakugqokisani, wagcatshwaphi naphi. Uzoyibala indawo ogcatshwe kuzo, ngoba ngesathi ugcatshwa uba nekhodi yasemkhathini. Ukuhleba, inzondo, ulaka, ukulwa, ziningi izono. Bengichaza nje ukuthi zivunywa kanjani izono khona uzokwazi. Ubhala phansi-ke, uthenga i-notebook yakho noma i-one choir, uqale ebunganeni ubhale, usalinde usuku lwakho lolu ozolunikezwa la ekhaya lezwi ubaba uNsibande ukuthi uzokhuluma nini naye. Uyofona ngaleso sikhathi osinikeziwe, une-hour lonke lokukhuluma naye. Emva kwakho kuzongena omunye ngoba nawe ubulandela omunye. Sigcine isikhathi. Ngiyacabanga ukuthi sesikhavile konke okumayelana nokuvuma kwezono. Asizivumi izono ngo-WhatsApp. Cha. Kuyabhukhwa ngikunikeze usuku ngoba ngixakekile kakhulu. Njengamanje abantu emagruphini awu-10 bangaphezu ka-4,000. Ulayini mude. Ngisho ukuthi-ke mase ngikuthumelelile lokhu uyowathola nama-VN acacisa ulayini omude. Njengoba sengishilo ukuthi izona zivunywa ubaba uNsibande. Sizivuma kuNkulunkulu kodwa sitshela ubaba uNsibande konke njengoba kunjalo awugodli. Ngiyamkholwa uNkulunkulu uzokusiza, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akulondoloze, uNkulunkulu akugcine. Kudinga ukudiliza udonga. Isaiah 59 verse 1 and 2. Isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa, nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, kodwa ububi benu obunahlukanisa noNkulunkulu. So izono zakho ziyakuhlukanisa. Azivunywe ekamelweni, azivunywe esihlahleni, zivuma kumuntu osediliza udonga. uJesu Kristu inkosi. Ube nosuku oluhle. Ngiyabonga.
Baba uNsibande ovalelisayo.